Sanibonani, ninjani? Niyaphila? Asithembe ukuthi niyaphila bafowethu. Umfoka Mkhonza lo. Ngiyabonga ukuthi nibe khona la. Njengoba ziwu-7 kuMeyi 2024. 2025. Ziwu-7 Meyi 2025. Njengoba nibona la le video ngiyenza kusihlwa la. Njengoba nje isikhathi ku-9 ebusuku njengamanje. Indaba ezibuhlungu esiy'thole nje manje ntambama. Ezibuhlungu zokushona kukaKhomanda uTreasure Thabede. Obeyi-leader noma enye yama-leader e-MK la eMpumalanga. Esuka la eMkhondo. Njengoba nje ebesuka la eMkhondo, ube nomsebenzi omkhulu awenzile noma ube negalelo elikhulu emsebenzini we-MK Party la eMkhondo. Njengoba ibibheke okhethweni lwange-29 Meyi 2024. Udlale iqhaza elikhulu kakhulu. Bazokhumbula abanye nje. Ngike ngamenzisa ngisho ama-interviews la. Emva kwale video nje le nizobona la. Ngizo-attach-a enye yamavidiyo noma amanye amavidiyo la ngike ngam-interview-a khona. Ukuveza nje imisebenzi yakhe nezinto azenzela umkhonto wesizwe Mkhondo ikakhulukazi naseMpumalanga. Siyamazi be-vocal kakhulu ey'ntweni ey'thinta iy'nkinga zomphakathi and all that. So-ke njengoba namhlanje sithola-ke ley'ndaba ezibuhlungu zokuthi usishiyile emhlabeni. Ube nokugula nje isikhashanyana, akusiyo isikhathi eside egula. So njengoba-ke ekugcineni sekumenele-ke. So nje sithi umndeni wakaThabede, abangani bakhe, nawo wonke amakhomanda amaziyo nabemjwayele. Sithi nje hhayi alwehlanga lungehliyo. Sithi nje duduzekani. uKhomanda uTreasure uyidlalile indima yakhe. Wasishiya-ke nomsebenzi ukuthi siqhubeke nawo sibheke phambili. So-ke yiloko nje engifisa ukusho kule video ukuthi sisemanzini eMkhondo. Sisemanzini eMkhondo. Ikakhulukazi i-MK Party. Umphakathi uyamazi kakhulu. Abe-active kakhulu ey'ntweni zomphakathi la eMkhondo, uyaziwa kakhulu. Yiloko nje engifisa ukudlulisa la. Angifuni ukuxoxa okuningi. Kwabangamazi uKhomanda uTreasure Thabede. Ngizolandelisa la amavidiyo akhe la abekhuluma khona and all that. Iy'nto nje zomphakathi la ngangime-interview-a khona mina. Exoxa ngezinto ey'thinta umphakathi nokuthi iyini inhloso yoMkhonto weSizwe Party ngeMpumalanga. NangoMkhondo njengoba bephuma la eMkhondo. Yiloko nje bafethu. Siyabonga kakhulu Commanders ngokuthi nibe nathi la. Bangathi-ke singaduduzeka sonke sibheke phambili, umkhankaso uyaqhubeka. Ayimile le nqola iya phambili. Sithi nje Commander Treasure alale ngokuthula nomndeni ududuzeke. Okunye nokunye-ke mhlampe sizobe ngilokhu mhlampe siveza la ngokuhamba kwamalanga ukuthi kuzohamba kanjani. Kodwa nje okwanamhlanje ukuthi sikuveze ukuthi sishiwe iqhawe la ebesigijima nalo eMkhondo. Ngiyabonga kakhulu-ke bafethu, niphile. Siyodibana-ke kwamanye amavidiyo alandelayo. Lawa-ke amavidiyo la bengixoxa khona noKhomanda uTreasure
nezinto abezenza nje nizozibona la ezenzela umkhonto wesizwe phathi. Niphile-ke bafethu, siyabonga kakhulu. Hayi ngoba siyenze. Wenza ivideo lapho. Phambili ingodoza imsibi emumva. Phela mina ngisaphila. Yeah, the shows. Oh la. Ask them on vele. Ya, sanibona. Ninjani nephi? Ya umfowethu wamkhonzo okhulumayo. Njengamanje sila eMkhondo sub-region eMpumalanga province. Sibona la MK Party yenza iprogram la izohambisela omunye umama i-wheelchair. Umama kaMavuso sizophuma njengamanje sibheke khona la yohanjisa i-wheelchair. Ama-program nje enye ama-program akhona eMkhondo njengamanje la kuhanjiselwa khona ama-wheelchair abantu abawadingayo. Kuhanjiselwa ney'ngane iy'cathulo zesikolo, i-uniform njalo njalo. Kodwa namhlanje njengoba sila sizohambisa i-wheelchair komunye umama kaMavuso la Mkhondo. Kodwa-ke ngizothola lapha ukhomanda ohola le program ukuthi asicacisele kabanzi ngayo ukuthi izohamba kanjani namhlanje. Ake siqhubeke sibukele njengoba ezosichaza. Okay. Ngathola ilokho nje. Lapha sinomholi ke we-MK Party eMkhondo njengoba sikhuluma ngale program yokuhambisela abantu iy'nsiza. Ukhomanda uTreasure Thabede. Commander Treasure unjani mfowethu? Hayi siyaphila kunjani? Siyaphila. Sicela ukusicacisele kabanzi ukuthi namhlanje la sihlangane ngani la eMkhondo ePark. Okay, asiqale What level? Yeah, asiqale silungise la. Angisumholi. I'm just an ordinary member of Ground Force. Yes. La eMkhondo sub region. Yeah. Kune program ke siqalile yoku donate ama wheelchair. Yeah. Sike sathi masihamba sikhankasa Yeah. before ama elections. Uma singena la zindlini sabona ukuthi isimo sikho right. Yes. Sa ekweminye imizi ubona ukuthi no kudinga ukusizwa. Sasithi no asiqale le program ke. La sikhonile ukuthi si donate or series ama wheelchair. Cishe manje besiqale sathi 6 but abanye bayeza phambili baya donate sicishe sesina 11 Wama wheelchair. wama wheelchair. Sizochubeka ngoba inhloso yethu ukuthi sifuna ukufika at least ku 100 before ku June. So ke sizoloku nje sincane kancane. So ke manje la ayazangena icelo mayingena siyasibuka isimo ukuthi because khona omunye uthola ukuthi akanayo at all akuvela kakhona ukuhamba uyatatanyiswa. Omunye athi no eyami seyindala. So ke siya prioritize sibuke lapho ukuthi ngubani kumele simnikeze. It's not a first come first serve. Sibuka isimo. Ngenza umzekelo la siyakhona ugogo akakhoni vele ukuhamba nokuthi aye toilet sekuba inkinga. Yabona kusasa sizobe sise what 9. Lapha kunomntwana I think una 9 years akaze aba ne wheelchair. Uyatatanyiswa afika beke embhedeni short kahle hle umuntu uphilele embhedeni. So yilawo ke sumkhonto wesizwe sifike singenelele khona ukuthi sifike sishiye le wheelchair bazokhona bamphushe akuphumele ngaphandle naye atreateke njengomuntu abe nesithunzi. Because remember ukuthi abantu abakhubazekile most of the time basalele emuva. So ke le program kahle hle akusinge ama wheelchair but sibuyekeza noma sibhekelela kulabo abakhubazekile. So i program that will be ongoing till we're not going to close this program. It's a permanent program. Esiyithola i-wheelchair sizoyidonate. Ikhalazo ke ziningi, I mean not ikhalazo, icelo ziningi kakhulu. So ingakho sumkhonto wesizwe sithi asifuni ukubonakala ngathi sebantwini uma ngabe sokhankasa kuphela. And ngale program le asikhankasi sifike siza umphakathi ngoba asifike sikubuze ukuthi ukuliphi iqembu or uvotela yini, asifaki ipolitiki. Into esenzayo sifike sizofika sishiwe chair suumkhonto wesizwe yithi siza as a political organization but ukuthi wena ukuliphi iqembu asikubuki lo. Okay, so ngiyakuzwa lapha uthi le idingo lezi abanazo laba abantu ama wheelchair. I notice before elections
Yes. 2024 Yes. okusho ukuthi kuze kube manje lokho bekuvele kuse ngqondweni yini. Yeah, bekuvele kuningi mfowethu esikutholile uma sikhankasa kuningi. Abanye bahlala ezindlini eziwayo, abanye bahlala phansi ukuthi uthola umuntu uphansa kakhulu. Uyabona. So ukhumbula ukuthi thina siyinhlangano engekho emandleni. Yeah. So okwethu is to facilitate ama resources. So ukuphendula umbuzo wakho akukho kushintshile before and after ama elections. Kweminye imizi simasibuyela khona sitho ukuthi isimo sisafana. Omunye akutshela ukuthi hayi ukhansela benginaye 2 weeks ago or benginaye 2 months ago. Yabona, but akukho kwenzekayo. So okwethu is to facilitate. We are very much ngenza example kule indaba yezindlu. We are very much aware ukuthi kunezindlu ezizokwakhiwa, but iproblem yezindlu zama-RDP ziyatshontshwa. Uthola ukuthi i-approval wena kodwa ingakhelwa wena. Uma uthi uyachecka lapha kuthiwa indlu wakhela. So we are going to be very close nomasipala si-check leyo process ngoba baningi abantu abawele izindlu njengoba sikhuluma bekunemvula. Funeka kahle hle kumele ngabe umasipala kuba strategic, funeka ngabe kune-emergency fund. Bangalindi ku province kuphela. Bakhona uku-intervene in such instances. Eminye imizi seyina 3 years bafaka amaseyili phezulu. Bangabuyeli uma uthi abuka lo muzi uwe eWard 6 kunobaba ogxotshwe yindlu washona abencwatshwa nje I think 2 weeks ago. So kahle hle senkingeni. So but asifuna ukufaka ezinye inhlangano, asifuna ukufaka umasipala sizohold accountable la ungenzi khona kahle. So thina yethu program yile siyenzayo, sizo-intervene kuleyama yokuthi kwakhele laba abadijikele izindlu njengoba bekunemvula bese kuba ile yama wheelchair program. Maningi ama-program esizowenza but ngeke siwadalule ngoba kukhona laba bese bayawatshontsha. Bese bawatsho. Bese bayawatshontsha. Also mathuba phela ukhumbula ukuthi siya ku 2026 ezinye abanye abantu bavele emphakathini uma sekumele bakuzuze bona bese kuba inkinga lento leyo. Njengoba ngisho ukuthi this is not a campaigning program. We are not saying even noma sikhipha poster, there's nowhere it says vote for MK party. But sithi senza lokho esathi uma siqeda sawubikela umphakathi ukuthi uma siqeda ukukhankasa noma after sekuvotiwe sizobuya kumphakathi. So indlela esibuya ngayo ke kumphakathi. Sho njengoba kuJanuary nje uJanuary lo 2025 ukhetho lo masipala luza ngo2026 alikamenyezelwa, asazi ne date kuze kube manje, kodwa njengoba kuJanuary besibona iMK ibusy even nango December, even last year. Futhi uyabona nje obuchaza ukuthi kusazoqhutshwa namanje kungaziwa ngisho usuku lwama elections, okusho ukuthi into enayithembisa abantu mabevotela iMK la seniqalile niyayifeza kumanje, ningenalotho, ningenama funds, ningenama sponsors. Asikaze vele sama mawathi check. Asikaze sama siMK party emaplazini besihamba phansi. Inkinga eyishula abaningi for iminyaka eminingi sifikile thina sangena sayixazulula. Indaba zezikolo kunabafundi bebajikiswa ngoba banganamali sangenelela abafundi bathola incwadi. Kunabafundi bebangakhona ukungena ezikolweni, omunye uthola ukuthi bathi hayi bokhulelwe last year asikwamukile kulonyaka sangenelela bathathu. Sinenkinga izolo besathende ishabo mechanic baqoshwa labasebenzela khona umasipala sathi no akwenziwa njalo, ufika umuntu uvela umgxumeko umqoshe. But as an institution umasipala uyamthatha lo muntu umenze i-resource. Kunalento abathi human capital development. Ikhona ku-IDP yakamasipala bese kuthiwa i-human capital development index. So njengenza example ngale yabo mechanic, into esiyishile siyiproposal somkhonto wesizwe sithe thathani labantu baqeqeshe babe noma ba-operator informal babe umechanic. Kune program kaSitha ekhona ukuthi itholakale via i-skills development office elapha kamasipala. So bayakhona ukuthi ba-applyele i-funding eyamahala le funding, babuye baqeqeshe labo mechanic babatholela indawo babafande babatholela ama-toolbox. So sizongena eground. Yes, asinalutho vele siyinhlangano nkosi yami esayifufusela, so sathatha lo zuka sihlanganise ukuze kuphume iprogram. So zolokhu nje sichubeka sisebantwini asisuki ke thina egroundini uzosithola on the ground. Hayi siyabonga kakhulu Commander, kuhle kakhulu futhi umphakathi waseMkhondo already umuhamba ukhuluma bayawubona umsebenzi weMK, futhi mangabe besibona kanje banesifiso ukuthi kwangathi ingaqhubeka MK ilwele ukuthi ibe semandleni ngoba kunzima. Yiloko nje singakusho izinto esizoyikhulunywa ngabantu phakathi. So umsebenzi omuhle lo siyawubonga kakhulu. Yeah, no, ingako sithi abantu
Yeah, so sithi umphakathi ungadideki okwenzakalayo kuningi I mean sekupolitiki when a political space baningi abazovumbuka bakhulumele kanalokuya thina somkhonto wesizwe sithe sizobe grounding wangakhuluma ilanguage ethasiye ebantwini hayi sizokulalela kodwa ngesikuzwe yabona so umphakathi ungadideki umkhonto wesizwe ukhona emkhondo sibizi kakhulu abantu abasondele beze phambili sizobasiza la sikhona ukubasiza khona asithembisi ke thina into engeke sikhona ukuyenza uma la sizohluleka khona sakutshela ukuthi ayilena ifuna ukuthi sibe in power esingakuzama yilokho but la sikhona khona ukusiza siyakhona ukuthi sisize so umphakathi ungadideki lokho okwenze nge-29 zika May 2024 sithi na 2026 abenze njalo bake nalo basinike somkhonto wesizwe lethuba bake babona ukuthi kuzokwenzekani uma wathi abuwa nje manje imigwaqo uma uhamba lapha eBahrain sasibiza eBahrain thina sikhule kuthiwa kuseBahrain lapha emagadeni phambi kwemkhasho lapha umgwaqo uma hedle kuphuka imoto lapha every day ezinye iqhuma amasonto yiwo lo masipala esithi sifuna ukuzama ukulungisa so ke commanders sithi emphakathini awusondela umphakathi sibuye sisebenza abakhona ukulekelela labalekelela khona babuye sibone ukuthi siphuma kanjani commanders morning hayi siyabonga commander mohle umsebenzi yakwaza mkhona njengoba sizuleke bekungoye umholi lapha nomethe yena angafuna ukubizwa ngomholi kodwa ke waziwa njengomunye wabantu abahola ama-program enziwa i-MK la eMkhondo uCommando Treasure esichazela ke ngokuzokwenzeka namhlanje sesizohamba ke siye lapho kuhanjiswa khona i-wheelchair sikhona ukubona ugogo lo uhanjiswa le-wheelchair siyabonga kakhulu babukeli Breakfast, please. Sesifikile ekhaya agogo la esizomhambisela wheelchair Nibona umkhonto wesizophathi la emkhonto uzohanjiselwa le wheelchair sika Viva Mkhonto wesizwe MK Party kaNcamalala viva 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 MK Party kaNcamalala eMkhondo sub region viva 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 Ward 11 kaMama kaGogo Mavuso viva viva Mandla away Mandla away simiyelele ekhaya Siyabonga. Umkhonto wesizwe siphume eMkhondo size eWard 11 sithola umbiko izolo esekusentambama kwathiwa la ekhaya kunesimo esingasikahle ugogo akakhoni ukwenza izinto eziningi ngoku hayi sizawungena simbone yeah so ke hayi siyinhlangano thina engakabi semandleni kodwa la sikhona ukufinyelela khona asipholisi maseko Yebo. sithe izolo masikhuluma no angazi besikhuluma nobani nondodakazi
savele sathatha isinqumo in 5 minutes ukuthi no asize sizomsiza ugogo abangasachaza okuningi. Njengoba bese sifikile ke besicela ukuthi nisamukele simbone ugogo naye sikhulume naye sizoshiya ngokwakhe naye inkosi yami abone ukuthi usasengumuntu emphakathini. Ngiyabonga. Yebo. Naw ngena nifaka. Oh, okay. Aga ngomtolike. Akezo manje. Hayi ungamchazela nje ukuthi Ukhamba. ngivule. MK ikulethele nabakokuhamba umkhonto wesizwe. Laba sasiyobavotela laba. Le uyakhumbula bekulande ngemoto. Bakulethele lokho okokuhlala. Yebo gogo, ngokwakho lokho. Obani? Mazakhunywe ngo Bathunywa uNkulunkulu. ukubone kuzulu. Yini? Sizosukumisa gogo kuleka. Bantu bazokusukumisa. Sizosukumisa. Kodwa angikhohlwa ukuthi uzoba comfortable uzoba Yawo zakhona ukuthi. Ilethe ngapha le ndoda. Ilethe ngapha kithi. Ilethe ngapha kithi. Singasayino. Comrade, lekelelani. Lekelelani. Babebona kuphi? Kanti ngivotela uzuma gogo. Leka la inyama. Imake before nibe ya simfunga simlese. Afeta emuva. Nayo wegogo imuntu yakho. La unyawo ma, beka la unyawo. Ya ubeka. Alright. Kumnandi. Kumnandi. Yabo manje sabakhona nje ukuphusha nifuna vele nimdlalise ngaye ajwayele ngoba sohlala isikhathi eside phansi. Sohlala kakhulu. So ufuna noma nihle nje nimhambisa ngaye. Ya sizokwenza. Siyabonga gogo ngeke sihlale kakhulu. Kodwa ngelinye ilanga sokusibuye nje sihlale sithenga amanandi nandi. Sibe sizoxoxa nawo sihlale. Uzani makombrezi. So ke video. Viva MK, viva! Viva! Viva MK Party Mkhondo Sub-Region, viva! Viva! Viva MK Party Ward 11, viva! Viva! Viva Gogo Mavuso, phambili ngoGogo Mavuso, viva! Viva! Mandla! Away! Mandla! Away! Phambili ngoNcamalala uMsholozi, uPresident uJacob Zuma, phambili! Phambili! Phambili nge-MK Party Mkhondo Sub-Region, phambili! Phambili! Mandla! Away! Kwaza gogo mafuso kwaza. Shelelela ngemuntu yakhe entsha shelelela. Mandla. Away. Ake sizwe ke intombi endala ikhulumela kancane ngathi iyafuna ukuphawula. Asondele kuwe. Sondela gogo. Ngithi uNkulunkulu angikhathe njalo nikhule bantwana wami. Ngoba kangazi ukuthi ningibona ngaphi. Angisakwazi nokukhuluma. Sengaba yinto nje. Ngiyabonga abantu bami kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyazenzela izinto zakhe. Ukube kuno president phambi kwakho uMsholozi uZuma bozothini kuye gogo? Akezwa. Bathi kube bokunozuma upresident iceleni kwakho bozothini gogo? Umsholozi bozokhuluma naye uthini? Akangizwa khuluma. Bozawuthini kube kukhona umsholozi mama bathi bozothini kumsholozi shona lokho bozokutshela umsholozi. Awubakethi besembonga. Ngiyambona ngani? Siyabonga siyabonga ntomdala. Okay Mayor kungakhuluma.
Hawu. Makomrades. Siyabonga MK, siyabonga abantu abangamalala konke enikwenzile. Kuyimisela vele kwasho njalo kwathiwa senzela umphakathi. So mase kusizakala umphakathi okushothi kuhamba ngefiso zakho umuntu omdala. Siyabonga kakhulu makomrades, siyabonga kakhulu. Iward level nayo ayingenyana. Amandla wethu. Ngibona TikTok. Oh. Breakfast, please. Sesifikile ekhaya agogo la esizomhambisela wheelchair. Ngiyanibona umkhonto wesizophathi la emkhando separation. Uzohanjiselwa le wheelchair sika. Sambo,
Sanibonani babukeli umfoka Mkhonza lo semkhondo la amalungu MK ayakhankasa ayarecruiter babiza abantu ukuthi nayi solution ey'nkinga zase-South Africa. Wozani nizojoyina MK sikhona ukuyoshintsha isimo sezwe lethu South Africa. Amemezela abantu be-MK labathi May 29 May 2024 alingenziwa iphutha vele kuyovotelwa i-MK okuyiyona ezoletha ishintsho eSouth Africa. Okusemkhondo municipality la edolobheni Piet Mkhonto wesizwe uyakhankasa wozani ma-community members uzojoyina i-MK ongesisimo sezwe lethu. Umkhankaso uyaqhubeka siphela imanda siyaphambili asijiki. That is either you submit or you fight. Azole asishone khona mayonke yamandla amandla. Manje sizoba ne-interview nabaholi balomkhankaso la eMkhondo sizwe ukuthi abantu baresponda kanjani. So sino comrade uTreasure la uzosichazela. Comrade ungasibikela nje kafishane ukuthi hamba kanjani umkhankaso kuze kube manje eMkhondo? No, ayi-response eMkhondo. Sanibonani uTreasure kaThabede convener wala eMkhondo umkhonto wesizwe party inhlangano esungule umsholosi nabanye-ke o-deputy president uJabu Khumalo. I-response eMkhondo comrade is very responsive. Abantu bayaphuma abantu ngobuningi. Ukhumbula ukuthi njengoba sikhuluma nje eMkhondo sesine membership engango 13,000. Ilokhu-ke khule njalo ngoba uma wacheck abantu abaregistered to vote eMkhondo bawu 75,000. Kodwa abantu abavotile if ucheck ama-previous local elections bawu 30,000. Okusho ukuthi 40,000 wabantu azange bavote bahleli emakhaya. Kungani na? Ile simo esicala kuso ukuthi inkinga azisolveki. Ukhumbuleke ukuthi umkhonto wesizwe usungulele ukuthi sibuyisizwe silibuyisele ebantwini. Sikhuluma nje sisemkhondo emaphandleni. Kodwa uma wathi ayachecka abantu abaningi badakelene emalokishini ngendaba yokuthi umhlaba awukho ebantwini. Umhlaba usasaphethwe abelungu, umhlaba usasabantwini abayi-minority in South Africa. Sithi thina ngale 2/3 majority sifuna ukushintsha i-constitution sithathe umhlaba sibuyisele ebantwini. Ukhumbuleke futhi enye into ukuthi eSouth Africa our education system is still colonized. That's why one of our manifesto pillars says free education that is decolonized. Ngenza nje umzekelo abantwana uma baqeda ama-student uma baqeda ama-graduates or baqeda ama-university amathuba omsebenzi are not responsive to what they've studied. Ngenza nje umzekelo sisemkhondo kodwa uma ungachecka izinga labantwana abaregistered ukuthi bafunda about forestry, about farming, there are very few. Kodwa-ke i-economy yasemkhondo ithi funa abantwana abaphuma bayofunda about forestry, about mining. It must respond to our local environment. It must respond to our local economy. So that's why we are saying free and decolonized education. Spinda futhi city EPWP is not sustainable. Kungani na?
uthola umuntu angena ku-EPWP asebenza for 7 years ahola u-3,200. Iphi imisebenzi sustainable ene-income reasonable. That's why I was saying sustainable economy, sustainable job opportunities. Njengoba ngiphinde futhi sibuyele eMkhondo. Sinogodo eMkhondo. Mangakho amasomili awona abantu abamnyama. Mangakhi ama-processing companies. Kunangabe eMkhondo sinama-company, sinama-industries that are manufacturing from primary products from raw material into ama-finished products. Therefore, we need to implement into efana nabo agro-processing so that akuzovuleka amathuba omsebenzi. Singaharvest kuphela ngoba ugodi selisusa South Africa siyal-exporta luya kwamanye ama-countries libuye seli-product. Kungani ukuthi eMkhondo singatshali imboni la abantu bazoqhasheka khona nga-2,000, 3,000. Ingakho sithi thina imisebenzi noma ama-temporary job opportunities afana nabo-PWP are not sustainable because uma umuntu aqede i-PWP loyo muntu akaphumi ane-package uphuma nje anguye. Yingakho siwumkhonto wesizwe siyanxenxa abantu ukuthi abaphume bavote ngobuningi bawo, abaphume futhi bavotele umkhonto wesizwe, iphathi ebuyisela izwe ebantwini abamnyama. Sithi ngaloko sithi amandla comrades. Yes, siyabonga kakhulu Commander. Siyabonga kakhulu. Thank you. Makomanda, uma ngakuthi a-check-a eMkhondo sina more than 5,000 working class enganama-sites. Yingakho sithi umhlaba awubuye ube ngakithi sizokhona ukuthatha umhlaba siwubisele ebantwini. Abantu abaningi abanye botishela, amaphoyisa, ama-jail warder, abasebenza ey'bhedlela, they've been renting for 20 years. Labo bantu kusho ukuthi abanawo ama-properties. Okuyi-dignity, a constitutional right ukuthi umuntu omnyama, the first dignity must arise from owning a property. Yingakho sithi thina sumkhonto wesizwe umhlaba ubuyele ebantwini, abantu bazokhona ukuthola ama-site. Sikhuluma nje the last time umasipala waseMkhondo ukhipha ama-site, it was 2018. Nakhona wakhipha ama-site awu-110 ku-aplaye kwa-approva abantu abawu-4,000. Okusho ukuthi at that time almost 4,000 people still abanawo ama-site. Ngiyakho sithi nomhlaba ubuyele ebantwini kuzophuma ama-site abantu bakhona ukuzakhela. Sikhuluma nje i-development ayikho. Ngiyakho sithi umkhonto wesizwe sifuna umhlaba ubuye ngakithi. Siyabonga. Ya siyabonga. But le yelo ye-gangsterism ebonakale i-affecta umkhondo mhlampe kuze kwagcina kwaba nokulwa emphakathini njalo njalo. Ithini MK mhlampe ukuqeda izinto ezinjengalezo nobugebengu nje mhlampe lokushini njalo njalo. Ubokhumbula ukuthi ubugebengu bususwa ukuthi abantu bahlele emakhaya banesikhathi esiningi sokwenza izinto ezingasile. Yingakho sithi akubuye imboni abantu bazovuka ekseni baphume baye emafemini bayosebenza. Uma ngathi check the rate unemployment eMkhondo nase South Africa where it's sitting at 32%, but CMK sithi thina ihleli ku 60% ngoba lo 32 ubala nabantu bama-PWP aba temporarily employed. Yingakho sithi ukuqeda lento gangsterism abantu umnotho ubuye ezandleni zabantu abamnyama kube nama-job opportunities. Yingakho uma wathi check abantu abaningi bavuka abahlali what do you call this educational opportunities. Abantu abaqede ezikolweni bahambe bayofunda bafundele umsebenzi. Umuntu akungabi nomuntu ozovuka ahlale. Wonke umuntu angavuka esikolweni oqedile isikole akavuka hamba ayosebenza. Amandla. Siyabonga comrade, siyabonga kakhulu. Commander lona MK eMkhondo uconvener wakhona eMkhondo uTreasure Thabete esichazela ngomkhankaso we-MK njengoba kubhekwa okhethweni ukuthi eMkhondo basebenza kanjani ukhankasa ukuthi abantu bawuvotele MK. Njengoba sizwile kuyithintile inkinga umphakathi obhekene nazo eMkhondo nokuthi bona njenge-MK bazimisela ukwenzani la eMkhondo njengabaholi ukuthi baqinisekise ukuthi abantu baseMkhondo isimo sabo siyashintsha. So siyabonga kakhulu ngokuthi nilalele le interview bafowethu. Siyabonga kakhulu. Mfoka Mkhonza lo. Nisale City
Hey, please.